give up, never give up, never give up on what you are doing. Never give up, never give up, never give up, never give up on what you are doing. No mabeshega ungapela manja, uzungayeki on what you are doing. No mabeshega ungapela manja. Ngoba ngikhoqisile ngiyakholwa uzokuthola uzokukhulisa uzonginika impilo engcono. Ngiyakuthanda mina ngiyakuthanda. Yazi indaba zamaphepha njalo umuntu uqisha namaphepha noma ungakhuluma uze ube azizwa nje lezi ingane yazi hayibo hayi azizwa nje hayibo angibanga zokugeza qala bese ke ngiyabuya ngizolwa manje ukhulekani angimuzwa kahle lezi insuku uthi impela zami zokugcoba ngihambe ngiyogeza. Hawu khulekani lana singwemeze kangaka ngishiyelele empedeni ngeke. Khulule uyapha nje nama address u. Ha? Uyapha. Ngiyogeza ngithatha into yokugcoba ngisawugeza ngicabanga ngeclinic. Eclinic? Yeah, ngocheck indaba yengane. Awusondele lapho leyo kancane sikhuluma sithando sami. Awuyazi sengikhohlwe enyawo namhlanje usuku lapho ukuthi eclinic yazi. Yini wangikhumbuzanga izolo? Kuleyo yazi indaba manje nangizona indaba engaka. Hayi vele kuyafana nje ukucela kwakho lento le ngoba vele umntwana ngeke ngizize ngimthola ngazi ukuthi ngiyochecka nje. No awukwazi ngani manje wena ohlezi ungimisa idolo ngitshena ukuthi kuzolunga uyazi mina kahle kahle nje nje usukhuluma indaba ukuthi eclinic sekuyila manje ngibuyelwa ithemba kahle. Cha khulekani ini. Yini mayichazela. Yabona khulekani. Mina mangabe ngihamba manje ngeclinic ngiyochecka ngathola ukuthi nene ngisayifanele into ezomsiza nje. Khuli ibambe ngiyazi mama uyathanda ukukhuluma kakhulu. Ungayixaki ngalokho yabona kulokho. Hayi beka bathi ngichathile yabo lokho umsebenze kulokho ngeke ngibona amamoni sickness akhe akubamba nje uma ugula ekusela yabona kulokho mangasiwona amawele kuliwe ngeke. Hawu ngeke cha ukuthi uchathile mangasiwona amawele cha kuliwe kade sizama le ndlela kade sihamba umntakwethu. Yazini khulekani angihambe eclinic mangayithola ingane uzokwazi ukuthi ngo-adopta mina ingane straight. Uyabona ke indaba adoption angifuni ke nje lona ngifuni mina njengoba ngisuka le kwaZulu ngifuna igazi lami njengoba nje iminyaka ihambile ngikhulile manje ngingakhulile.
njengoba ngihlezi ngitshela ngifuna umntwana kuwena ngidlala. Yazini baba. No, hlala phansi ungizwe kahle. Njengoba ngihlezi ngithi ngifuna umntwana, ngimfuna ngempela umntwana. Ngifuna igazi amadoshina ngifuna nje lokho. Leka ngihambe ngeclinic ngithembeke ukuthi uyakhuluma lapho, uyakhuluma lapho, uyakhuluma. Kulungile ngahamba. Ya, ungahamba Khuliwe. Ngithemba ukuthi uzobuya nendaba ezi. Hayi zobuya naye. Awenze njalo phela mama sekusikhathi manje. Okay, siqale kwenza ukudla qala. Nami ngitaka ngispoilele usuku lami nje nakadeserve lana uyabona nje. Islingo samantombazane nomfana oyedwa. I wash my hand with this soap. Awabhekishe moja pa. I wash my hands with this soap. Oh, sandifundile bo. Hey, asho nokuthi sauce is soap. Hey. Ngibuze? Ay, abupapa. Asile bana size kunosmosha losukuletha. Asiyena lo negama. Asithimbe lo. Hayibo. Hayibo. Tana phela Lapho bami ngama sizophuma la ephuma mase bese competitive. Ngifuna wasifone kahle. Ukudlama bendawo. Singena khala isikole. Yebo. Makhala bathu usizwe lo ompho. Yes. Yes. Oh, bangigcine, ngigcine, phansi kwesandla sakho esimeme. Oh, bangigcine, ngigcine, phansi kwesandla sakho esimeme. Ya mntaka baba Zakhele, wena ufika uzongibona indlala efa ngifu. Oh yes, besikhulume la ngene umama, ngene umama sekhaya mfethu besikhuluma. Sure. Kule ungene nini? Hayibo. Uhambe kanjani mama? Phela ngifuna ukuzwa indaba ezimnandi nje mina. Awungitshela ukuthi uhambe kanjani? Khuluma nami. Hayibo. Khuliwe, ngikhuluma nawe. Buya manje. Khuliwe, yini manje? Yes, baba. Noma zini inkinga yakho nebe njalo masifunda la eklasini nisukulela khona oqala Emanginkinga nge-right. Yayikhona inkinga kodwa njani ukhuluma nami akuphakathi ngiyakubona ngicela sikhulume kancane sokhuluma kahle nina ngicela nenze umsebenzi nginikeze sisikhuluma nami kanjani Angiqoqa baba anginalutho. khona njalo wena masifunda eklasini nisukulela kanjani
Asazi zilichaza nje Nkosi yami anginalutho mina. Khuluma lo okuhlukumezayo sohambise kufisation. Yena bazongibulala. Bazokubulala. Yini kwenze njani lo? Hayi ngeke. Lo muntu osifazane ungenwe yini? Hayi Khulile uyaphi manje? Uyaphi nemfama? Hayi bongiphusha kanje Khulile indaba. Yabona Khuleka. Hayi Njengamanje ngikhathele. Ngiyanele wena. mana Khulile. No. Nganele yazi ukuthi Kwenzakalani Khulile? Ungahamba uright ubuso nje kwenzakalani Khulile khuluma nami. imali Khuleka njengamanje ngithi nganele wena. Ngikhathele Khulekane. Khulile. Angisadingi lutho. Uyangizwa ukuthi ngithini njengamanje? Into engidinga njengamanje ukuthi ngigoduke ngekhaya ngazi. No. Sithanda lami Khulile. Nanoma yini. No, ngizwa wena. Khulile. Khuluma nawe. Nanoma yini yenza. No, ngicela ungilalele Khulile. Ngicela ungilalele. Nanoma yini enzakalile. Njengabantu abadala singahlala phansi sikhulume ngayo. Angilazi iphutha yini engenzile. Yini engenzile Khulile? Ima Khulekane ubathi yini enzakalayo lana noma uhlale uthi ngihlekisa ngayo. Ihlaya. Uhlekisa ngami wena wazihlaya ngayo. Ngihlekisa ngayo ngani manje? Ngihlekisa ngayo ngani? Uthi uyazi mina ngifuna umntwana kwena, ngifuna umndeni kwena. Manje uzothola umndeni Khulekane. Umndeni awukho. Angazi noma mina engazani noma wena kodwa kufanele uhambe wena uyecheck mina ngiright. Lona sikwenzakalani ngawo ngempela? Kwenzakalani? Mina njalo after 2 months ngiyabiza njalo wena ukhuluma. Zishaphi ngoba mangikubuza uyaphika ekhaya kodwa isikole bakhala ngakwenzakalani ngempela? Kwenzakalani Nolazi? Kwenzakalani Nolazi khuluma? Mama ezinye ingane zangihlukumeza noma ngaziwenza njani everyday ngihlezi ngiyahlukumeza ngingena egethini ngiyabhushwa mina sengiyisona nje la emhlabeni futhi nawe angilethelani mangizobe yisona lapha Nolazi kufuza ngabantu okhuluma lekade ngangikubuza ngoba ngiqala ukubiza esikoleni. Kade ngikubuza awusho lutho uyithulele nje manje uthulele nje. Abukakhuluma ingane ngempela. Bengisaba. Kwaphela isikhumazelo sesikole sakwazi ngishubulalela esikoleni. Njalo mina ngisazi ukwenza umsebenzi wami. Uwe ngiyabiza esikoleni. Kwenzakalani ngikhuluma ngempela Nolazi? Bye. Kodwa mina ngasikade sikusele kancane singabe sisakhala. Noma ngabe yini abasi wena reach emasabakusini every time I'm winning. Hey, hoping for the best when I see him coming. Everybody until I get it all, never giving up. Be a motivation, kubo bonke abakhulayo. Dreams do come true. Check who made you. We know why. We gonna get away. If I move away, I hope to see the way. Enjoy the pain, going for the gain. Going for the win, not the pain. Right, Ay, Bakari. Angisawazi uqashe vele phumaphi? Assignment. Ayibo, kodwa ayingcono ngoba Kabangani. ngcono kodwa ngoba sekunyaka okugcina nathi ukuze sifike phela. Ngena nathi siqala nje. Yabona Angisawazi uqashe wena. Akumsebenzi. No, ayibonani ngisaza kodwa betendeni ifukuzelayo nisaza akuphunyulo empilweni guys yo. I can. She's a girl. Sazo.
Yes. Standard. Yazo. Yabo. Ngoba sihamba ngelenye Yabo manje nje buke isikhatsini. Yes. Ngikhathele kugcwala ama-assignment lana kuba nesikhathi engikhuluma ngaso izingane. Guys nje akekho kukhuluma empilweni. Mabonke nje kuhlangahlangene. Nistay kwabasi. Ayo. I swear, ngiyajabula ukunibona abangani ngangigcine nini. Hayi angikholwa. Hayi ngibeza kakhulu Susu, you had to Kholwa. Sanazi mfethu. manje ubuya ngake ngiphuma esikoleni bangani. Ngithi nje ngiyafundisa. Asiphuzeni petrol. Wena usanjena. Awuphela kumnandi nami uyazi nje nawe. Ngi-right nje kodwa nje Indaba manje. uyazi nje mosebenza ngey'ngane nje sihlele nje sajabula ngalami indaba ezenzekala nje kube nje ingane ngikuthisha phela mina mngani so ngiyakhumbula yes. nje kuningane lapho esikoleni ngiyahlukumezeka kakhulu futhi and lonke ngiyastressa phela mina njengokuthisha ngifana nomzali ey'nganeni benzani bayibhubisha nje ingane nje right nje isikoleni ayisakwazi uconcentrate kahle kanti la ngane hlaniphile Ibaphetha nimena why manje lokho nikhuluma ngey'ngane. How come on guys kade sagcina ona. Ukhuluma ngengane Come on guys. Awukade nje samgcina innocent sesizonke lokho sitshela ngey'ngane ngingane sabantu besifazane nawe mngane Besifazane bekumele ukuthi kuyazwela kuwena umuntu kanti umuntu onjani nje wena usazozala ube nengane eyakho ingane ufuna ikhule ibe njani kwathi if ngathiwa ingane yakho-ke leli bayihlukumezayo Nalo speech oja akasafiki nini ngimse akafike lo ayingeke ayibo sis hawu wenza kanjani wahamba ukhuluma wedwa akuyona le ngane ayingitsaso leni yenzeni hayi inamanga le ngane kwayimina manje ngisayazi angiyazi isho lokhu abanje angisakwazi mina ukwenza imawashinga Anitshela ngangizokwenze njani ngikhala ngathi mina lento niletha la izoba idemoni izohlupha umdeni yonke into tshela mina ingane nayi iyakhala ngidlule phela mina umuntu wesifazane umuntu wesifazane uyambona lo nkulunkulu wethu sesiqabanisa namadlozi yonke into nje mhlawumbe ngoba ungasebenzi umuntu uyasho ngoba kubhekene nawe kumani yebo vele ngiyayisola ngifuna ngiyayisola kwayimina nje yabo ngiyabona usebona ngani idinga kwako kwasiko layo kodwa manje ngizokwenza njani yabo la ekhaya ngizokwenza njani ngempela la ekhaya kusazoba nzima sisi ngiyakutshela yabo nje sengisazi ngoba isho lokhu isusa la ekhaya hamba iselena ngizanele kuma social worker angazi anginiki ithuba phela naye hayi ngeke hlaphiza nezibusiso phela ingane yona ibusiso zathi nalo uNkulunkulu enileke ngihlezi bawela usayela istress angisazi lokhu ingane hayi angisazi nginiki ithuba ngeke ngiyisize ingane kodwa nje kwayiyona ngisazi phela manje ngeke hamba sis hamba nethuba lakho ngiyahlupha nengane yakho hayi alright ngingena emotweni angene ngalo munye alright ngingena lapho ngicela incwadi lawe wona amazwi nama ngenza ngagive up enkathi ngikhuluma mama wangifundisa wathi kuze ngiphile ngishisa ithangohlekisa nogogo wafakaza wathi ndodo ungagive up impilo idinga ingane ubaba mkhulu bahluleka ngcono ngivele ngithule ngoba ngifune kwahlulela nawe sisi nawe budi ngcono ungagive up kuze uphile kahle ngisho nangesikhathi esizako wena la aphuthume la shesh Angitshele kahle wena. Ungani ukuthi usisi njalo uthaphisile ehleze bizwa la esikoleni senu? Yini ongayazi? Lalela njalo nje ihlezi uyabizwa usisi njalo uyabizwa la esikoleni. Wena wenzani la esikoleni ngempela? Uyazi? Uyayikhuluma la esikoleni? Wenzani? ngathula Yey, ukuyikhuluma ngizo. Woza la. Lalela. Lento le ngifuna iphelele phakathi kwami nawe. Engaphindi komunye umuntu yeso ungizwa kahle uyangizwa angathola ukusakaza yeso ukubulala phindi shesho kahle sithi ekhaya
Mntaka baba. Ngithanga ukubiza mntaka baba, ngiyazi lento lena, ngiyazi mfethu, ngiyazi. Kwenze njani khuluma nami? Udliwa yini? Angiyazi mfethu lento lena. Ngihlushwa umuntu wesifazane mfethu. Silwa le mpi le ukuthi mfethu ngithi ngifuna ingane mfethu. Hayi ungazobhetha wena la. Usho namanje bengaze ube nayingane. Lutho mfethu. Hayi baba ngeke. Yabona mfethu kuthiwa indoda ekhali mfethu, kodwa manje yabo lento yenza kumina mfethu uyangihlupha umuntu wesifazane mfethu. Kunini mfethu yabo njengamanje sengileli izinga lokuthi fanele ngabe sekukhona ingane esenginayo mfethu. Hayi ngisho yodwa fanele ngabe zimbili noma zintathu. Kwenze njani? Mntaka baba ngiyazi mfethu, angiyazi lento ibuhlungu mfethu, yazi ukubona wena zakhe ingane ziyakhula la ngaphandle. Uyabo unazo ingane zizantathu mina luthi ingane nje ngithu lo muntu wesifazane ayikho into engayizamile mfethu naye. Makufanele kufika imbiza ngiyazithola imbiza. Mafanele ngenze ngikwenzayo but lutho mfowethu njengamanje uhambile waye clinic. Nginethemba lokuthi ke uzobuya engitshela ukuthi hayi uphulele. Ubuya ke manje unamamuthi ke njengamanje ngitshela indaba ukuthi yena ngeke ezakwazi ukwenza lento, uyahamba yakuba uhambile ngikhuluma nawe. Uba ucanga uba unenkinga lapha kwena. No akwazi ukuthi angazi bethu usetshela mina ukuthi mina nginenkinga mfowethu. Cha uwazi uba nenkinga. Kanjani mfethu yabo njengamanje mfethu ngifikela sinyembezi makwenzekala ngicabanga ukuthi mhlawumbe mina nginenkinga njengamanje because uthi ngangikwazi lo ngimgxakani mhlawumbe mina nginenkinga izolonto le. Awukwazi uba nenkinga baba. Uyakhumbula 10 years back kunentombazane eyafika lapha ekhaya ihamba noma bayo bezobika isisu emkwakuyisakho leso sisu. Uyakhumbula bese uzongitshela ukuthi awunankinga wena. Ngenza ukuthi unankinga? Hayi ngeke baba. Ingane leyo ntombazane kwakuba uSmangele ngeke uzongitshela ukuthi awuna imbewu ikhona. uSmangele manje kodwa inkinga nje ya ngayiphika le ngane. Awucinga into zakho ungenzeka ukuthi kwakhona ukuyiphika lokho abantu abadala baneme ngalesenzo sakho. Never giving up, going for my win, going for my dream, noma ngabe yini. Apasi when I reach in my suburbs in, be holding with my G's every time I'm winning. Hey, hoping for the best when I see him coming. Epic pride until I get it all, never giving up. Be a motivation, kubo bonke abakhulayo. Dreams do come true. Check it, check who made who. We are one, we all tryna win. If I move away, I hope you see the way.